kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapo kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike ivideo ebese uyasubscribe kwi channel ukuze uthole ama notification each and every time mangiposta ivideo kule channel. Bafethu, namhlanje ngo 7:30 Orlando Pirates versus iMagesi FC. Bafethu kune clip inyana nje engizoyishare ukunika nje ithemba. Ngeke ngingani update, ngiyazi bafethu ukuthi ke indaba kaMonopoly ngisalingi isinimila, kodwa bafethu ngeke singani update if ekhona, especially if ekhona kwi training. Njengamanje ke bafethu ngizoshare iclip okuyiyona ke evezayo ecacisayo ukuthi ke uMonopoly ngisalingi naye ube ngomunye kwabadlali abazilolongayo namhlanje, naye iclip ngemumva iyadlala. Bekuyisifiso sami ke bafethu ukuthi ke abadlali abanjengoMonopoly ngisalingi, Miguel Team, labo badlali bafethu ke sesicacele ukuthi isizini yabo yokugcina le Orlando Pirates. Bekuyisifiso sami ukuthi Orlando Pirates yenze nje ifavor abafethu ibadlalise okugcina ngci, cause vele sekucacile ukuthi ngeke sibe nabo kwisizini. Ake isicabangele nathi singabalandeli, including nabo, ukudlala le game le umdlalo wokugcina versus iMagesi FC kuyobe kusho olukhulu ukubona, kanjalo ke nakuthina abalandeli kuyobe kusho olukhulu kuthina. Isifiso sami nje bafethu ileso. Make sure uya like ivideo, uya comment kwi comment section, uya subscribe. Mawungasubscribile asiphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo.